uSigujana uthe bebeka indaba yakhe ekhuluma wasaba ukungiqonda ngqo ukuthi athi wena King Bhakanzama unje wasaba ukungiqonda ngqo wazothi Nzama wena Nzama futhi wasethini wathi uyintatheli wena awuyona inyanga. Uyabona ke besho njalo kusho ukuthi leyo nkulumo akayiqondisi kumina because ukhuluma ngoNzama oyintatheli ongeyona inyanga. Wabe sethini wathi mina noma wathi lo Nzama loyo wathi ulala nabafana kusho ukuthi usetha abafana. Yabo kusho ukuthi abafana bangena ngemuva leyo Nzama. Angwenzi ke lo msangano ke mina. Ngwenzi lo msangano ke mina. So njengoba esabala izinto ezingangithinti mina. Wasecela lo Nzama loyo akhuluma ngayo wathi umcela eringini. Wacela loyo Nzama. Akathi mina nguKing Bhakanzama. Wacela loyo Nzama eringini. Kanti vele kuyimanje useyishintshile inkulumo kwabanye. Seyishintshile inkulumo kwabanye. Uthi kwabanye akasho mina. Usho uNzama abanga naye kwiMK angazi bagijimisana ngani kulento zezikhundla kovele lemo. Kuthiwa khona uNzama asho kuyena lapho. Ohamba emkhuluma ingakho embiza ngentatheli useyishintshile kumina. Mzimba okhala imali nawe uyishintshile futhi leyo nto kuwena. Wathi akasho uBhaka. Wathi usho uNzama ingakho engathi iBhaka. Ngicela ividiyo azoyenza athi Bhaka ngiyacela ndoda cela leyo video azothi Bhaka nje ngiyacela because asizwani nomuntu owumoya ofika sho lento futhi egadeni ukuthi mayisebaleka athi bengingasho lokho. Umuntu must face his music, must face his music. So ke sengithi uSigujana akacacise ngoba mina mangikhuluma into eqonde ngqo. Uyabona umuntu bezokhuluma futhi efuna ukuyithethelela ngoba ngithi ugudi ekubophaneni mawusudila naye. Ugudi ekubophaneni. Uma ngabe eseshila ukuthi uqonda mina ngqo. Ngizobe sengiyanitshela ngoba mina ngifuna yonke into sivumelane nani ukuthi leso skesh abizela uNzama kusona ma ukuthi usho lo Nzama oyimi athi ngiphendule icomment. Ngiphinde futhi ngiphendule ukuthi leso skesh abizela uNzama kusona ngoba iskesh leso baba. Uma kuukuthi leso skesh usho lo Nzama oyimi. Lo Nzama oyimi kumele ngicacise ukuthi ngiyafuna yini ukusidlala leso skesh. Uma ngisosidlala kumele ngazi ukuthi abantu bazobenefitana. Uma ngizosidlala leso skesh sokuthi kubizwa ama sponsors awucabange nje sengifundraiser ngifundraisela ukuthi uSigujana usephuphile ngifundraisela uSigujana akwenziwe into ezombuyisela egame njengoba adlelwa umuzi emhlanga. Wadliwa umuzi emhlanga bathatha impahla bayidala kaxe eminyango. Ngam-advisor ngathi akaye lapha esikompras kulela jointa yethu yalizama le lifestyle amasimbi lifestyle ngathi akaye khona ayilungise liyanto alale kuyona ukumbona mfethu umuntu uzomxosha emgwaqweni bese uthi ucupha la ngathi akayocupha kwi lifestyle liya ngelinye ilanga uzophinda avuke into emuyisile waze wayithola seya ko lifestyle eyolala ejointini ebekufela khona abantu baningi abantu abafela lapha ejointini befa abantu lapha abanye bengena lapha kwipool befa abanye befele emahotela
baningi abantu befa. Sinamaqinisa ajulile. Unezindaba zakhe ezijulile ekufuna iproof kwifamily yakhe ukuthi uyindoda, unengane eyisiphiwo ayekade echoma ngayo ethi unengane isiphiwo. Ubaba unjani olahla ingane yakhe akayinakile ingane yakhe isiphiwo, ngisho ihamba odokotela akayinaki. Uma wengane bethi uyafona uvela mthatha mjikijelele ingane le isiphiwo le nebala elikhanyayo. Leyo ngane akayifuni noma ibone. Ngayifuna njengoba ngikhuluma uzongizwa umndeni waloyo mama owamtholela ingane le isiphiwo. Indlela leyo ngane ehlukumeze ngayo kumele iye kodokotela ayinikwa ngisho imali leyo ngane thiwa akayibhalisele imali yeqolo. Uma ucabanga ukuthi nginamanga, thola uma mu-adviseni noma bengabe umndeni ozala ngale isiphiwo bengiphikisa abaphumela obala, ngoba thina okwethu ukwakha isizwe. Ukwakha isizwe, ukwakha isizwe okwethu. Uma ezothi angidlala isikeshi bese ethi uzofuna kuqhamuka ama-sponsors, angithi uyabona sekuraise imali lapho, angithi uyabona sekufuna kuthiwe kubantu kuyoliwa, sekuraise imali, sekufuna kudlalwa isikeshi, sekumele kube nama-sponsors that are involved azofaka imali, sekumele kube nonompempe, sekumele i-advertise lento ukuthi kune-fight ezayo. Ekugcineni ngubani kulowo mzuzu mina? Ngubani? Kwaye mina sengidlala isikeshi ngoba lento uyizwa into yokufundraiser, into yokuraise imali yokuthi umuntu avuke. Ingakho elikhipha ngomlomo ethi kumele kube nama-sponsors. Ayaphi ama-sponsors if abantu bexabene? Ayaphi? Uma sizinsizwa asiphumeni ngane emgangeleni ke. Uma ethi uyinsizwa nami ngithi ngiyinsizwa emgangeleni, sithini? Sithi nangu umuntu uyagula, khombisa amandla akho namandla ami akavuka umuntu. Ithi inyoni engibaqedile abafana, ithi ngibaqedile abafana ngibani. Kushuthi ngicrossa ngapha bese ngiyodunisisa ngakho. Futhi wena 17 udwela kawulanti ngivele ngahlenga ukuthi akasengathi no, akanayo into angangishaya ngayo. Sigujana ba umdlalo sigujana mngani wami. Awucabange nje mfethu uthi uyinyanga kodwa uhamba uthi ufuna ukudlala ibhakela. Ufuna ukudlala ibhakela, aphi lamandla othi unawo omnyanga ekumele uwathumele ayobhubhisa izitha zakho? Aphi lamandla othi unikeza abantu ukuthi bayoshaya izitha zabo? Awungishayi ngani ngalawo mandla? Yini uthi ufuna ukwenza ifight? Ingoba wendoda awusasho nokuthi ongcono asingcoke ngenduku. Kucaca usinsizwa ufuna kube nonompempe othi thiweshaya nani nathi njengedidi qhu abuye unompempe athi mani manje nathi sesiyama. Baba uyabona ekuthiwa bengeyena uking angilandeli ingqinamba, ekuthiwa angilandeli ingqinamba bekade bengizokusakaza ngenduku ngilishayela ophi ikhanda lakho mase ngithatha igazi lakho mase ngiphinde ngisebenze ngalo ugcwale. Kodwa ngoba nakho ngiyaqonda ukuthi amandla enginawo athi angilwele abantu. Uyakhumbula uthi wena uDubleki wafuna ngithule lapho, ngoba manje uthi asizwani. Awusabatshela abantu ukuthi wena wenza umsangano, uthi asizwani kubantu. Uyakhumbula udelela abafowethu abaphila nebala limhlophe uthi ba umuthi. Uma kwangimele ngakukhuzi lapho, uma ngikukhuza lapho uthini? Uthi ngithanda ukukhuluma. Kwangimele umphakathi wazi ukuthi umuntu obala umhlophe uyidlozi, umuthi, uwamandla. Wawusho njalo wena. Uyakhumbula uthi ukhipha imali emanzini, kwangimele singakukhuzi lapho. Uma sikukhuza uthi wrong. Uyakhumbula wenza isikeshi semoto eyakade ibovu, kwangimele ngakukhuzi lapho. Uma ngikukhuza uqola imali zabantu uthi ku wrong. Yewe madoda, uyakhumbula ufihla imoto wasetho connection bakho abakade bamaphoyisa wazothi imoto ibilahlekile? Uyakhumbula? Kwafuna singakukhuzi lapho. Uyakhumbula icala olihamba eNtuzumu, icala laseNtuzumu uyalazi wawenzeni? Uyasazi isihluko wasenza ngecala laseNtuzumu? Kumele singakukhuzi lapho, kumele singakukhuzi lapho. Uyakhumbula uBandla inkunzi wehlebhanoyini
Kwangimele ngakutsheli lapho. Uyakhumbula usikema abantu ngegubhu uthi abantu abakhipha 6 million bengimele thina sivume ukuthi abantu abathatha imali zakho banikeze wena amasimba akho. Bengimele sivume uma sithi ngeke uthathe 6 million womuntu. Sizitha lapho. Uyakhumbula 100,000 babantu abaqedile. Namhlanje abantu nokuthi bazoyilahla lapho lezi zinto abanye abantu bafuna imali zabo. Uyabakhumbula umama owayekhala kunsika Zulu ukuthi wathi akathola amafutha ehashi yini ubisi lehashi. Uma sikukhuza kulonto uthi wena kuzwana. Uma singazwani sibangani ngoba mina ngithi wena musa ukudlala ngabantu kunokuthi wena uthi hayi king lento le ngampela ngizoyiyeka ingoba nami ngisuke ngiphanda. Uyamazi uZikode inyanga liyasegoli uyamazi. Uyakhumbula ukuthi wathini kuZikode? KuZikode wathi wena sasinaye kumbuso wamaciko uZikode. Wathi na uZikode akancengele mina senze ifight yesibhakela khona sokwenza imali bese siyayihlukanisa. Ayikhumbula le nto. uZikode ngenhlanhla umuntu naye angafuni ukubona abantu bechaphazeka kudedeki noma kanjani. Wathi ngeke king lento engithumele ndoda iyisikeshi nje mfethu ngathi hayi yabhayisa. Noma futhi sengifike endlini ngaphinde ngakhuluma noZikode. Sesikhuluma ocingweni manje. Esho ethi angiyazi lento eyenziwa le ndoda manje king usefuna udlala isikeshi nawe. Ngathi hayi mfethu ufuna noma yini into ezomfakela imali. Zikode inyanga noma ufuna ngiveze ubufakazi. Noma ufuna uZikode aveze ubufakazi. Uyamkhumbula umzimba ekhala imali. Uyamkhumbula nidlala ngaye. Nithi uyena ongitshela indaba enanikade niyozenza eNewcastle kwingqungquthela yaphelelaphi into yaseNewcastle nithi niyovula inhlangano kwamele nganikhuze eNewcastle. Kwamele nganikhuza yaphelelaphi lento. Yaphelelaphi into nithi niyobeka ingqongqo yenyanga eMoses Mabhida. Nginitshela ngithi nidlala umfana omncane uma nginikhuza nithi mina ngiyaxabana nawe ngoba mina ngangikhuza wena ukuze ngasuka abantu eCape Town nako Goli nako Mpumalanga all over the show beze la kanti nina niyadlala. Wabasusa ngenkani abantu. Kwenzakalani sebefika lapha eThekwini senibayise eIce Rink. Kungasayiswa naseMoses Mabhida eIce Rink. Ekugcineni umfana wangichaphaziswa kwe-17. Kahle lo mfana wanikhwela le mfana nina. Wala noma usuvuka obukhotheni sewuthi uthatha imoto nakhona ungakwazi ukuzenzela uthumela abafowethu ngoba nakho ubekugadile ubahlomekisa. Uyawazi abaphathi kade ubuhamba nawo ndoda ongakhokhelanga imali zawo. Uyawazi wendoda musungizela ngobuso mina. Lungisa into yakho nabantu. Akukhulunywe into esizele akuvikelwa abantu bese beyaphumelela abantu. Uyayikhumbula into owayisendela intatheli useCape Town ulele nomuntu wesifazana. Ngiyabakhumbula abaqwayizi enanikade nibathenga eNewcastle. Noma ufuna ngidedele lo information. Musuku ngisukela ndoda. Okwamanje ngisaxoxa. Ngiqale ngixoxe mase ngiza ngobufakazi. Uma ngikunika iwarning ngokuxoxa ngithi xwaya. Ngihloniphe mfana wami ngiyinkosi yakho. Ngiyinkosi yakho mfana wami uthanda ungathandi sewulahlekelwa ifocus uthi manje akukhandwe icash kube ngathi kuyaliwa mase kubizwa iziponsa kwenziwa abantu isilima bangene ngemali kube noNompepe. Mawubuka mina ngingalawula uNompepe mawungibheka kahle mina ndoda. Kuyacaca ungazi mina ngaqhamuka uNompepe ongaba la phakathi kwami athi mani manje ima esho kumina uNompepe. Mawungibuka kahle khona inyoni nje engathi ngilokhu ngihamba lapha ngilokhu ngimasajwa thiwe phinda khona nami ngiloko ngithi mawungibheka nje ngu17 mina. Wendoda mawubuka mina ngu17 usuya ngicheka manje uyabona usuya ngicheka ke. Nangu uthala labo. Uze uyakhuluma akuhlushwane ngequpha. Akukequpha
lapho usekhulume noZikode ukuthi angincengwe ukuze kudlalwe iscash kwenziwa abantu izilimi abantu bazongena ngemali kuzoba nama sponsors iningi imali ezotholakala mayisitholakala nami ngizohlomula na uzohlomula ngivumela lawo masimba mina ukuthi kwenziwa abantu izilimi yini ungathi kumina nanga umuntu ogulayo asimlaphe sixhomelane ngokusiza abantu yini ungathi kumina nazi ingane zifuna ukuya ema-university next year asiyise wena uzoyisa 2 mina ngiyise 3 asiqhudelane ngokuthi zingaki ingane eziswele esizokwazi ukuyisiza ziyoregister ema-university wayesaqhudelana ngento ezobenefit abantu kuyimanje khona ingane ezodecline ko-NSFAS ezinye zingabatholi yini singagqugquzelani ngokuthi okay ke King wena uthi ubamela abantu ake sibone ubamele yini nazi ingane ake sibone othathe ingaki ingane sicomplete ngento enjalo why don't we do that yini manje sesofana manje nabafana abadlala isibhakela futhi sosomanqindi manje ngoba isibhakela igama leliyonto kuthiwa umdlalo wamanqindi igama lesibhakela ngesizulu umdlalo isiZulu noma isiXhosa umdlalo wamanqindi ufuna ngiyodlala ndoda nawe mina ngidlala nempatha le 17 lo into engabanjwa amaphara inkuzi okaba igcwala le efusekho wena man thola amasimba la nansi insha thola amasimba la wena hawu amangaka ama-challenges abantu ababhekene nawo abanye bayagula abanye abantu banezinkinga abanye abantu banje yini singa-challengeani ngento ezokwenza umuntu abenefithe ayifusek man nange umkhulu uBhilizitha vusuzo uthi uyasaba Nkuzimalanga awucabange nje wena mkhulu sekuthiwa mina khe ngibhaka kubahlonishwa sekuthiwa mina ngiya kodlala umdlalo wamanqindi awuyimagine leyo nto uma yena ethi ufuna ukubhekana nami akangichallenge mos noma ingane but hayi ukuthi ngiyodlala mina ayapha ama sponsors mangabe kuxatshweni ayapha ama sponsors makuxatshweni why kumele kuze ama sponsors wena bangathi abantu amaTaxini bebangumzila kube kuthiwa akuze ama sponsors noma kuba indoda emfethu nawe nje olukhoma asimba la wayi wena wisidididi man nibona impela labantu laba bangazazi noma bamadoda noma bayini kungathi kubangumzila zingathi ixabene insizwa ehostel kube kuthiwa akuza ama sponsors kuthiwa asishayene ngamanqindi uhlula yini ukuze 44 Rocky Ridge ngigcwale ngawe mina ushayisa awuzingani la eDamini ngibhakaza amadam ngigcwale ngawe ngivimbe emgwaqweni awuzingani lonto awuthakathi ngani uthumela izilwane ngigcwale ngazo ifika awuthumela ngani mfene ngihlinze ngithathe igazi lawo ngiliphonse eDamini inyama ngiyiphakela ama pitbull ami eDamini kudle olokhuza lapha gcwale ngawo hawu nangu uthala labo hawu ngathi sengiyabona naloko ngasile ekhanda kulokho ukuthi hayi ke ngibhaka hamba odlala amanqindi awumajini nje sengimileke manje eringini isiyakhala into yaba bhe nami sengiyaqala ku sifike kanjani lapho bese kuzoqhamuka labantu laba bethi awucabanga usukhathwa umphakathi uthi umphakathi hayi ilwani automatically abantu sebengaphezulu kwakho kodwa wena ufuna usiza abantu sekuthiwa ngiyolo engiyezwa masimba mina engabe yena uthi sinaye ngepower yakhe nangepower yami awungapheli u6 months ephila omunye wethu ibisiyayibonela ipower ukuthi izodila kanjani naliyonto awucabanga kuthiwa president bathi woza president isisolo awucabanga izinkolo seluthi uNyazi weZulu woza soshaya amanqindi kuncane lokho
Uncane lo. Many people in Babona who are driving fancy cars. There are so many people abaseyikundleni ezinkulu bayalalwa amadoda. Sikhuluma ngamadoda alalwayo. Esigodlweni silapha abantu abaningi. Enemase bese sigodlweni kuthina. They talk. What an interesting topic. I saw wish lento bengiyenza to an open platform. Whoever can invite me enangibuza imibuzo bengizomphendula. Kunamadoda eniwabone ehamba ngeemoto ezinzima. Uma singabiza uSARS, sibiza audit. Sithi asenzeni audit. Le mali uyithathephi? We won't get a clear answer. Sibuye lana ekuthenini ukhehlelezi ufoneliwe ufonela umuntu wathi yena ufuna ukwakha. No guys. No man. If you can ask whoever nibuza ukuthi the lifestyle for me to renovate it, whose idea was it? My wife's. Nginesithembu mina. Njengoba nginesithembu, ubaba wami, my stepfather, said to me, isithembu sakho ukuze sifile fair nomkhulu kudala babenza kanje. Wayefika akhela umfazi umuzi bese banomuzi la esenta noma ebese banendlu esenta. Lendlu wayihlala kuyo yena uma efuna ukwenza imithi yakhe noma efuna ukwenza izinto zakhe noma efuna ukuhlala yedwa abe la. Mama mayengafuna ukuyakubona ababiza athi mama woza la ngila engikhona. Omkhulu babenza njalo. My stepfather then said to me, why don't you get rid of this thing, the lifestyle? Because number one, iyangishaya kwibhodi lasesontweni kubafundisi. There was a video la engangishumayela khona. Mina mase ngipreacher, ngishumayela noma kanjani. Ngathi mina utshwala ngifuni, utshwala ngiyabuzonda. Then they pull that video esontweni. Masihleli kwibhodi kwiconference. Bathi mkhulu siyakuzwa uyashumayela impela kamnandi. But yakushaya le ukuthi utshwala ubufuni, but at the same time when you have dies, I was like, yazi yangidla. Mina kanginayo pride. Umuza kimi kahle. Ngiyayilalela umbono wakho. But by any chance engike ngafonelwa khona umunye umuntu onamanga kufanele ngabe seniyawabona ukuthi on goal uthi ungifonelile wathi susaliya John lo mjondo lwakhe. Never. And I'm saying this once and I'm saying this for the last time. I mean, I don't talk, I act. Uma siyothwasa sithwasela ukuthi sisiza abantu. Asithwaselanga ukuthi sibulala abantu. I am not a witchcraft. I am a traditional healer, meaning ngiumelaphi wendabuko. I am not a witchcraft. A witchcraft doesn't heal people, but ubulala abantu, axabanisa abantu, avuke ngomshanyelo ebusuku, enza izinto ezifani. But I don't do that. Uma ngempela bengiyinkosi noma uyinkosi, kukhona abantu okwakungafanele basuke empilweni yakho. Mina ngifuna ukukhuluma kakhulu ngoba it is very easy ukuthi sibuye nezinto. I do have umntwana oyisiphiwo nebaleli mhlophe. Noma one day you can bring the child, bring the parents here and let them talk. Mr. Ayanda, ngiyacela mfowethu udelete leyo message. Asifuni amagama abantu. Ubuza umbuzo omuhle mawukhuluma ngama sponsors. I don't need any event to be sponsored by anyone.
Hence namasonto amakhulu enani niwabona ngiwenza. I didn't ask for any sponsor. I sponsor everything I do myself. Nemcimbi kade niyibona lifestyle bingasponsor. Okay, uAyanda akafuni ke ugu rephrase lento because he keeps on mentioning other people's name. What do I have to do? Ngifuna ukubuza nina. Ngimenze njani uAyanda? Ngisalinde impendulo kunini. So, leya boxing bengiyibizela ukuthi ngicela udede nje zike idedelwe. Ngoba insizwa azikhulumi kakhulu. Social media ngathi ngu-introduce inyangeni ziqala zingishaya ngawo zithi inyanga enjani ekhuluma ku social media ngangawubizeli ukuthi akuziwelana kuzothukwana. Lento kumele ngabe yenziwa abantu besifazane. But let me nginishayile izandla abantu besifazane. I am glad ukuthi bantu besifazane eSouth Africa out of 100% ebantwini abathukana ngo social media, you guys only 20% are doing it. 80% of abantu bakithi besifazane, you guys are not doing that because ni busy. Niyazama ukuyidayisela inwele. What you do, it's very good because ngiyanibona ni advertise zishayeleni izandla abantu besifazane. Nishayela izandla cha sengizwe amahlandla amathathu. Le ndoda abayingena ngemva. Intombi kahle kahle. Sengizwe amahlandla amathathu. Cha bayayingena le ndoda. Lokho I am not doubting it. I am still saying bayayingena le ndoda. And mabe ingena kuthiwa imali uyayidimanda. Imali uyayidimanda. Imali uyayidimanda ethi phela ngeke. Uqala dlugoloko qala ukuze abambe iplagi. Ungenwa yibo laba abasanda kususwa emandleni. Bamngene bese bethi khona indoda esiphazamisayo ukhehlelezi. Sicela ukukunika imali kube wena ozoyikhiphela ama social media influencers. Ubahlephulela imali bashayelwa umuntu ngoba uyasiphazamisa. Uqinisile ke mayithi uyinkosi impela, inkosi yokuthi bamngene emva. Kodwa into azoyenza uzowaqhatha amadoda ngoba usengenwe amadoda cishe amathathu kanti ayazwana kuma department lamadoda bangisi amandla. Ayicha bayayingena ngemuva. That is why niyibona mayikhuluma izijuluke. Baqede inkosi yami bamrobe bamthengelele impahla ezifake. Bamthengele nempahla ezifake. Abuye ke ethi uyaqoka amashirt ama Soul Brothers. Nkulunkulu. Jesu. Nkulunkulu wami. Bamroba bathi siyokwakhela le nto yakhe la. Kanye abantu. Ziningi ke engiyiphethe ezakhe. Nezasemndenini wakhe. Inkinga nginiwa futhi abomndeni bathi mikhehlelezi. Lo muntu ngambeka eminyango manje. Angingeke ngiyenze. Yabona le video ngiyenza la. Is the last video. Ngeke ningizwe futhi ngikhuluma. Kodwa uma kuhamba kwamala ngizonivezela. Enkosi yenu uthi hayi ukuthi inkosi kaNkulunkulu, inkosi kaSathane. Edliwa emuva. Nimbuza ukuthi wabalekelana umfazi loyana. Otrend South Africa yonke omuhle nkosi yami. Simomondi yasabalekelana. Nkosi yami. Ngoba wakubamba lokho ajikwa mhlonipho vanlo. Athi awuthi ngithuli. Ngoba ayiphelile yona. Anombuka nokuhamba kwakhe. Kuyasho ukuthi hayi kade imoto ziwela umncele. Ibridge livulekile. Livulekile. So manje asingakhulumi kakhulu ndoda, mina ngidliwe emuva. Abangene emuva. Mina ngikholela ukuthi aziye la.
aziyela ngalusa ngaqhatho useqhamukileke omunye naye angimazi wakuphi wathi yena ucela siye uyavuma ifight asiye entabeni masiye entabeni kufike kushiya insizwa phezulu uthe zizoshiya phezulu bese mina naye sehlele ezantsi bese ke ozohlulwa sale phansi angithi yonke into yakho uyenza la ku social media badedele ke nabo zoso nabo bani bonke labo bacela ukuthi abashaya ukhehleleza aba hotspot kuwe ba hotspot kuwe Nkosi yami nginokuyibona ima kwezinye ikhonkota anginandaba nabo labo bonke anginandaba nawo angibazi futhi angeke ngize ngimresponde kumuntu othatha imali wanikwa kuthiwa uyayizamela nabo bayayizamela Nkosi yami umuntu my social media influencer akoni understand into eyi1 usuke esemsebenzini manje nimbone ekhuluma la usemsebenzini ningamzondi but ake nizameni ukwenza research ukuthi ngoba ekhuluma kanje kungenzeka ebe kanjani well ke abaningi ke ama social influencer bayashaya Nkosi yami abanye uthola sebebhaxwa bengazi usuku nebhadi ke ma social media influencer ngoba ushana noma ubana wazi kanti awuzazi unyathele bani so manje siyeke leyo ukuthi kuyeyiwe entabeni kuyofunwana entabeni ngoba mayikhulunywa izinto ayikhulunywe entabeni zikhulunywa la abantu bayakusaba manje they feel so threatened bayakusaba but sekuseduze kanje kunento yakho engiyiphethe nkabi yami sekuseduze unento yakho engiyiphethe nimdlulisela umyalezo unento yakhe engiyiphethe ziwu4 mina ke I used to be a friend with J Israel mina no J Israel ukuze sizwane weza kimi ethi uzongi-investigate wafike wabona clean sheshisa uqede kokugcina kuthiwa mina ngibanje inkunzi eflightini intombazana angibanjaza ngankunzi usisi ngicabanga ukuthi abantu babe ngijabulela mina kufanele ngifike ngithi aya kahle wena sisa usisi ufike wabamba isikhwama sami se-LV and I was like wow sisi wathi buka ngicishe ngayithatha imali ephakade I was like awu ngabe uyithathile ngabe urich number 1 number 2 kuthiwa kunama bodyguard angaholanga Nkosi yami wonke ama bodyguard asekangisebenzela velani phela noma ku social media noma nivele office nisho ukuthi ayimkhulu uyasikweleta imali engaka I don't remember kuthiwa kunabantu abafile angazi noma bafele epool noma bafele kuphi umndeni walabo bantu awusondele bafowethu ufike kumina into ekhona ukuthi igadi labhukude epool lidakiwe after work uyezwa sengiyanitshela manje labhukude epool lidakiwe lithe malibhukude epool lidakiwe ngisemhlanga hleli kwami la menza lithe malimenza balikhipha baliphuthumisela esibhedlela osindisweni hospital go and get the records malifika khona osindisweni ladlulela khona lisanda kungena esibhedlela bese uthi umbuzo lo muntu udlulele esibhedlela noma udlulele epool because umuntu odlulele epool umuntu otholakala epool drown okay sidlule lapho I just want to explain amangakhe lo muntu ngoba ngeke ngisaphinde ngisithole lesikhathi wathi ngelinye ilanga umthandeni khehlele ezuthula kakhulu ngena amanga ngelinye ilanga wachaza abonakala umuntu ukuthi unamanga ngithi igadi ngilikhulumile awekho amagadi angakazahole in fact amagadi kumina afike nganalutho aphume esenotho nginamagadi mina asengisebenzela iminyaka uyohlala ubabona futhi iminyaka eminingi I don't change ama bodyguard wena ohamba uye kuba bunyembezi uyofuna amagadi ujika ungawakhokheli aningi amagadi wena waharisha ugadwa ngama toys futhi sibuye futhi size kule ukuthi kwathiwa mina ngidubuleki cha umuntu owayibuka kahle ivideo ngathi qwa it was a pellet gun ngaze ngasho ngathi bangaze neyithathe serious ke i-toys because wena ufuna ukuthatha lokho kwakho desperate for a content
sibuye size kuphi because worried man nge lifestyle yami. I-lifestyle umuzi. Ima ngabuza wena ngithi thumela abantu bawukufunela ama-invoice ukuthi ngiwakhe ngamalini lwamuzi. It's even more expensive than ngiyakha. Into esengiyenzile ngakupha futhi wona. Uhlale kuwona. Ngikunike. Why uvala ama request? Lo muntu I think ufana naye futhi lo muntu. Angiwavalanga ama request. That is why ngithe sendani ithi I must unlock angazi in. Ayikho into engiyifihlayo mina. I-life yami mina it's a public life. Angifihli lutho, I don't have any secret. Oh, Nancy, interesting one. Le eyabo mahosha. Eyama prostitute. Uma kuzoba ne-meeting eNewcastle, sine conference call. Insizwa ziyakhuluma. Inyanga cishe maybe zu8 or 7 or 8. Bese ethi umncwabu yahlehla. Madoda ningezi nabafazi. Bakhona osisa bayonijabulisa. Ngithi mina, ayasazi. Ngicela siphelele ususe leyo nto leyo ibhalile ngiyacela. Ngithi mina awumfowethu nginabafazi abangaka. Uma ke uthi wena mina ngalala nabantu abadayisa umzimba, uNkulunkulu wami, ubamoshela ibhizinisi nabo. Ngoba ngelinye ilanga masingangena deep, ngayikhulumi abantu abadayisa umzimba. Ngiyakubhaza, ngiyakukhuza. Ngayikhulumi eyabantu abanjani abadayisa umzimba. Thatha leyo phone manje and take your family ifone uyibambe kanje. Ungayikhulumi eyabantu abadayisa umzimba. Thank you so much. Ngiyakuhlonipha. Ngidlulile lapho. Kuphela go and tell ama sources wakho ukuthi ubani owayelele nabantu abadayisa umzimba. Ngafika eNewcastle. I think ngafika ngo-12 if I'm not mistaken. Igadwe yinsizwa ezu-12. Ngafika ngabamba i-meeting waze washaya u3 ekseni. Umuntu wafika lapho umkhwenyana kaMaweni noMaweni. Sababiza endlini yethu la esasihleli khona sine meeting. Insizwa iphuza inyanga lezi abangani bami ziphuza zidla. Zaze zaphuma kwathiwa bafethu sekulate salala. Think kwaku 4:30 ekseni, 3:30 ekseni kwalalwa. So leyo eyomzimba isuse futhi ungalingi ugxile kuyona. If ufuna ukugxila futhi kuyona, no problem, but abantu bangangisoli ukuthi ngamkhuza. Wangafuna ukukhuzeka. Ngiyakunika iplatform, qhubeka ngaleyo uma ufuna siqhubeke ngiyabadayisi bomzimba. Anginankinga. Mawufuna ukukhulunywa ngaleyo singaya lapho. I don't have a problem. Mina ngithe ayikho impilo yami public. Angikhumbula ivini kuba nomsebenzi oyedwa ongaholi abasebenzi bami bakhona. And right now I don't have a problem. And okay, all right. Ngicabanga ukuthi amangakho wonke ngiwachazile unless ufuna uku-add amanye, but unfortunately uhlulekile ukwafaka wonke because I won't respond. Kuzo zonke izinto manje. I've explained ngiqedile. But mina I still stand. Cha uyadliwa ndoda. Uyadliwa futhi awudliwa wedwa. Ischeme sakho sonke odliwa naso ngiyasazi. Ubonke odliwa nabo ngiyabazi. Ngeke futhi ngibathinte ngoba abakaze bangithinte. Uphi didi wena wase South Africa? Sometimes masudakiwe wena obadlayo ezinye ingane uyazidla. Ngiyabadabukela abaseduze kwakho. Ngiyabadabukela ophuza nabo. Angazi obani. Angeni lapho. Ngiyayihlonipha insizwe engihloniphayo. Angithinti noma kuthiwa ngizwani ngayo. I mind my own business.
From 2020 ungiqala ngithule. Because I didn't have anything to say about you. Waqamba manga wathi wena ngangihamba ngiyokubuka emarket. Waxoshwa yini emarket? Imbiza leyo uyipheke ilonda, uyiphekela ubani? Are you sure ukuthi umuntu oyiphekela imbiza ngiyaxhumana naye noma ngixhumana naye? Uyiphekela ubani imbiza? Kwenzakalani phakathi kwakho naye? Angithi wena usuthinta umntanami lo oyebalela imhlophe. Angeke ngikhulume ngowakho ohlala endlini, okhubazekile, owuzama ukuyothwala ngaye eLimpopo, eThoyandou, uzama amandla, usubuye usuyibiza ngoNkulunkulu ngoba uhambile wena uzama ukuthwala, wahluleka, uthe usuka lapho, wathi umntanakho lo uyena ongathi ukunika amandla. Hey, isingakhulumi ngengane man. Ngicela ungakhulumi ngengane. I've got everything about you. If it means daily, on a daily basis, I will do that. Imbiza. When wawudume ngembiza yokulapha isilonda, wawuyiphekela ubani? India lase Overport elikunika amafutha lawo i-cooking oil. Ulikhokhela nini imali yalo? Ngoba ulikhokheli usuchoose ukuthi uzenzele i-cooking oil yakho. I-cooking oil yakho uyazenzela manje. Ujike ucela abantu. Ucela abantu ukuthi abayipromote lento uqala ukuthuka abantu bese kukhulunywa ngalama ngeoil okuthiwa umakhanda khanda. Do you know ukuthi ngiyazi from the start iqala lento ukuthi kwathwa njengamanje ngoba kasekho umama opheka imbiza. Asiqaleni something ezohamba kubantu ifinya abadabukela. Abafika bazoyithenga kuthiwa 10,000. I-cooking oil. Mina I'm still saying angifuni ukuyikhipha. Ngiyibambe ngiyikhiphe ngikukhombise. Mina ukhethelezi. If ever leyo oil there is power, extra power on it. Let's call the attorneys. You, me, let's meet kusasa. Mina I will transfer imali kuma attorneys. Iblokwe, take your oil. Uze ne oil yakho iningi. Take your oil. Or abantu asebeke bayithenga oil. Let them come la. Babuye la at naku sengayithenga. Ngithi let's take that oil to a lab. Iyo testwa. Uma singatholanga ukuthi akuyona cooking oil, you will take 200,000 ngizokupha. Oh, by the way, hey, I've been forgetting about this one. Competition about the car. So many people have been asking me about the competition of the car. Nansi ke into nginichazele. Wena igama lakho usewena uzibani bani usuPDD baby oil. UPDD isibongo sakho owaka cooking oil. Lalela nginichazele ngemoto. Imoto i-competition, I was not interested with competition. Honestly, I was not interested. The competition was not registered on my name. No. The competition was registered on Makhoba's name. Njengoba sebuye ethi uNkulunkulu wakho wasemazulwini umtshelile cha awutshelanga uNkulunkulu. Watshela uMakhoba. uMakhoba owawusebenza engangisebenza naye. That is why I'm always telling people that your enemies are not far. The enemies are those very same people abaseduze kwakho. Hence ngisho ngithi ifile lakho liningi kakhulu. Hayi ukuthi ngitshelwe uNkulunkulu emazulwini ngefile lakho mina ngitshelwe abantu akade besebenza nawe. Maybe abanye abangumndeni wakho. Ngitshelwe ibona. Nobufakazi engiphethe yilobo. Nansi into nginitshela yona. I-competition ibibhalwe ngoMakhoba because uMakhoba ngangisebenza hand in hand engiorganize lama-event wami. Ngimethemba engethemba. Ningizwe kahle. Uma i-competition siqala, mina I knew ukuthi i-competition was going to be on my name. Then he then said to Makhoba, no, mina I'm already registered with MTN. Kulama competitions, but I can talk to them. It's fine, Kethlelezi. Sakwenza process.
I-process yathi ilokhuzeni i-process we cannot say noma singeke sikwazi ukuthi siyikhiphe i-SMS number without the proof of purchase. Without the proof of purchase. Imoto ngayithenga eGoli egarage abathi se Auto Hassan okusebenza khona lo mfana lo odlala ibhola bani kanyisi. Lo dlala uphungula bayamazi umngani nabo Dumi umngani nabo bani osebenza lapho. Ngayithenga khona eAuto Hassan. I think it's in Branston. Ngayithenga lapho ke imoto. Mangiqeda kuyithenga ngathi ngicela ba emailele labantu baka MTN. It's better maybe if they are listening. Because at the end of the day, I don't want something ezobuye even ama questions. Ngajabula nje mawukhuluma. Then what happened is, according to the agreement was, the SMS line is 150. Then mina what Makoba told me was MTN uzothatha I think 50 cents, mina ngithathe 1 rand. I started pushing the car. I started pushing the competition in such a way ukuthi ngaze ngafonelwa eCape Town. Sifuna ukubona lo muntu because ama SMS wami ashaya about close to 1.6 or 1.7 million votes. Abantu abavota 1.6 or 1.7 million. Then kuthe sekusele 2 days or 3 days ukuthi competition is ngacela bona baka MTN ngizocela nina nizoyikhipha imoto ninikeze umuntu ozowina. Lalelani. Ngiyabablocker ke manje abasebenza amagama abantu. Ngixoleleke uba hayi cha ngiyabablocker impela ke manje. Kuthe makufanele kukhishwe ama results ngacela baka MTN ukuthi buyani nizo release. Hlala phansi noMakhoba because he was always showing me ukuthi nayi njengamanje ihamba kanje competition. Then uMakhoba came to me very worried and stressed. I don't want to lie. Hayi shem angibona ukuthi wayidla imali akadlanga even cent. I don't want to lie. Wathi mkhulu, now the story is changing. Ngathi mina, what do you mean the story is changing? What? Labantu bathi manje bona bazothatha 1.20 rand, then thina sothatha 30 cents. Kanjani? Wathi uMakhoba kufanele mkhulu ungavumi ulwe. Ngathi kanjani ngoba phela mina I knew the other way around, which means Makhoba le moto engiyithengile, which means I was just giving to people. Ayikho into ebuya kimi wathi injalo. I thought uMakhoba uyangiroba. Impela sangena ama calls kwa explain. Hayi kwacaca ukuthi hayi bayasihlula into isayiniwe. And I didn't sign it. uMakhoba wayisayinile naye hayi ukuthi wasayina ngoba with an intention. No. Wasayina naye ezitshela ukuthi mina ngizothola 1 rand bona athola 50%. Basitshela ngokuthi Cell C is involved, Vodacom is involved, into eyiningi nje. So I ended up losing instead of ukuthi ngenza imali, because imali eyaphuma laphana I think 200 and something. Imoto engayithenga mina it's 1 million rand. Imoto yawina umfana wase East London. Nakho ubugebengu engangithi ngizobenza sengiyanitshela iqiniso. Ngangimene imali ngicuphe ngemali uMakhoba new. Angiphethe mina 400,000 esikhwameni sami seLV. Lesikhwama lesi. Angiphethe imali igcwele la 400,000 ngithi lo mfana mayiqeda kuyiwina le moto ngizomcindezela ekhoneni ngimtshela ukuthi ngicela ungidayisele yona. I tried doing that. Umfana wangiroba ngokuthi khululeka ngizohamba ngekhaya ngifuna ukubonisa umama imoto xa ngigqiba kumbonisa bese ngiyabuya. Mase ngibuya ngizokudayisela yona, but I can give it to you ngoJanuary. I think kukhona bami advisor akabuyanga. Lokho kwanikwa phambi kwabantu bonke uBoyti owayimnika everything ekhiye eziwu2 wanikwa gone. So manje ngiyayibuza ukuthi le moto sekukhulunywa ngayo
okuthiwa mina ngascam abantu. In other ways umuntu washaywa imina. Because mina I took 1 million akhokhela garage. 1 million engawutransfer to the garage. Ayikhokhela imoto kuMohammed, amnika imali nansi imali yakho. Futhi angithenga imoto e1. I think ngathenga imoto ezu3. Ngathenga iM5, ngathenga iAudi, ngathenga I think it's 63. Imali ngaba transferla yona, I think it was close to 4 million. Because 63 yona yayidura ngiyakhumbula, it was 2.5 million. E63. So nganga understand ukuthi lento le osekuthiwa manje mina ngenze u1 no2 no3 kwenzakaleni manje, but ke ngafunda ukuthi ngelinye ilanga guys nonke nobukayo live wami, you must learn one thing. Umuntu ungamthemba umuntu naye laba this time abasebenza bamcollectela indaba ungabathembi kakhulu. Sengikhuluma iSouth Africa yothi kodwa Khehlelezi ushaye kakhulu. Hayi kanjani, ngiyindoda mina, into yami ngiyayimela. I was supposed to die mina last year. I was supposed to die. It's either die or be arrested. Ake nginichazele ngokugcina loluhlanya lwakhe lolu bani lenyanga le yafike ingihlanyela naye ithi Mkhaya untwana yami le ubani lo lenyanga emnyama mani ukhwalo. Yes, ukhwalo. Lalelani njengoba kuhlala kuthiwa kunabantu abayenza iziketch. Isketch esikhulu uye lo owayenza lento yena nokhwalo ukuthi hamba uye kuKhehlelezi. Mawufika kuKhehlelezi ngena ngelanguage yokuthi uyomdubula ubaba thizeni, ufike ngizohamba ngiyomdubula. Ngathi mina mawukwenza lokho yobukwenza at your own interest. I'm not interested mina. Anginayo imali yokudubula abantu. Anginayo imali yokudubula inangihlangana naleyo nto. Phatha usesukethi ukhwalo siyotoyitoya sizinyanga sonke, siyotoyitoya eThekwini asiyohlangana just because ufanele promote igama lakhe. Hayi bafethu, I don't have time to play. I've got businesses to look after. I've got family to look after. I've got fans to respect. I respect my brand. Baba uNhlanhla Mkhwanazi, Mhlonishwa omkhulu, ngiyacela ungangenzela umsebenzi wakho nje oyedwa, ubambisane nabakaSARS ke manje. Baba Mkhwanazi, uthema wenza statement sakho nespeech sakho wathi wena umuntu oyoba nemali esingayi-understand akareport bese investigator ukuthi le mali uyithathaphi. Mina Baba Mkhwanazi mawusuyenzile yakho investigation waqeda, ngicela ungaqala uyidedele public, ungibize sibe nemeeting eofficeini lakho bese ngidedele kwami. Maybe I was supposed to ukuthi ngisebenze kuma-Hawks ngoba mase ngithi ngiyakulandela. Mina mase ngithi ngiyakulandela ungagqoka impahla eziwashwe yimina ungazi ukuthi yimina engiyiwashile, ngikuwashele ngikuayinele ungazi lutho, kanti ngiyakuwashela ngiyakayinele ngiyakulandela. Baba Mkhwanazi yenza umsebenzi wakho. Lo wamuzi loyana olaphana okuthiwa kusedamini, nedama elinganalutho elingana crocodile, amanzi nje okwafika ugandaganda wayimela laphana nawo futhi sekuthiwa idami. Baba Mkhwanazi yenza umsebenzi wakho. Ngiyacela yenza investigation ubambisane noSARS. Wenze a proper audit lena ehlala yenziwa kuKhehlelezi okuhlala kuthiwa ngideclare imali zami ukuthi le ngiyithathaphi. Ake sideclare nike, but ngisho ukuthi impendulo ezophuma ukuthi kukhona indoda eniyoyibamba political party thizeni elala namadoda enizothola ukuthi uyintombi yakhe le, intombi yakhe uyakhela umuzi. Baba Mkhwanazi yenza umsebenzi wakho manje. Ngiyakudedela manje, yenza umsebenzi wakho. Kukhona eniyothola ukuthi udayisa idakamizwa. Kodwa ngingangeni lapha. Osiyami, angimsukeli omunye umuntu mina ngoba indoda nendoda isuka izama. Angimsukeli. Kodwa Mkhwanazi, thatha indawo yakho manje wenza umsebenzi wakho. Ngicela ukukunika lokho.
Ngiyakwethemba umsebenzi wakho uyawenza hayi kancane.